Oye oye bafethu, ngiyanibingelela, ngiyanamukela-ke impela kuyona i-YouTube channel yethu enohlonze kakhulu, iSiyabdi TV. Bafethu, uma ngabe usokhu lokuqala kuyona le channel, siyakucela kakhulu ukuthi-ke lucindezele lelo button elibomvu elibhalwe subscribe, uphinde upresse nayo-ke i-bell, uzowathola ama-notifications noma ngabe nini noma ngi-upload ivideo. Ungakhohlwa ukucindezela leyo like button bafethu. Kuthiwa ukwazana-ke into enhle kakhulu. Ngithi ngilandele laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana, noma kanjani nami ngizokulandela back. Uzongithola ku-Instagram @Siyanda Masolution, uphinde ungithole ku-Facebook @SiyandaMasolution Nyembe. Bafethu, ngaphandle kokuchitha isikhathi, kodwa ngizovele ngingene nje shuda. Namhlanje sithi nje masinakekele impilo yakho bafethu, ke sinikeze nasi isixwayiso esitholakalayo mayelana nenyama ebovu. Bafethu, bayaxwayisa abantu ukuthi-ke bakugweme ukudla kakhulu inyama ebovu, njengoba-ke ingekho health for imizimba yabo. Kuthiwa-ke laphana ikhuphula-ke amathuba ukuthi-ke usheshe ushone bafethu uma ngabe uzoyidla kabili ngeviki, ingozi. Kanti futhi uma uzoyidla kabili ngosuku, ingozi kakhulu, njengoba ikukhuphulela amathuba laphana ngo-3% ukuthi usheshe udlule emhlabeni. Uma kubhekwa laphana inyama yenkukhu, kuthiwe nayo ingozi bafethu, kodwa-ke yona-ke ingozi-ke mayelana nezifo laphana esisondelene nenhliziyo. Uma uyidla kabili nje ngosuku, ikukhuphulela amathuba ukuthi-ke uphathwe isifo-ke esisondelene nenhliziyo ngo-4% bafethu. Bayaxwayisa kakhulu abantu ukuthi-ke baziqaphele-ke lezi nyama zombili, kanye nezinyama ezisikiwe ezifana no-bacon, nazo kuthiwe ziyingozi kakhulu. Ukudla okutholakala kunenankinga bafethu ilona-ke eyithini-ke elikafishi, kuthiwe nje cha, alinankinga bafethu. Ngiyacabanga ukuthi sonke siyayithanda impilo yethu, ngakho-ke asiphepheleni khona kufishi bafethu. Nakanjani nawe uyahlala esiswini futhi u-right bafethu. Angimude kakhulu namhlanje, ngithi nje wena subscribe kuyona ne-channel. Noma kanjani thina njenge-Siyabdi TV siyakuthanda kakhulu, sizokunakekela, sizokunikeza zonke izinto ozidingayo. Kwami kosuku ngizokuvala khona la.